ANC. It is fine. Noma kuyiyona ANC. Good thing is makuthiwa ANC right ngoba ubuya yalishintsha igama kuseyona ANC sekuyi MK and futhi mayishintshile ishintsha ne cabinet yakhona bayashintsha ngoba ake sisheshe siyilungise lento manje siyilungise sise mina uKhehlelezi nje ngingedwa ngiyumkhonto wesizwe. Number 2, dedelani youth manje ingene nayo. Asingabi ukuthi abantu abadala babe lapha, but youth ake nidedela abasebasha kwenziwe izinto bagijime. Ake siyekeni lento ukuthi umuntu maye decide ukuthi uya kweyiphi party. Sengizeloke ngithola ama phone calls, ngithola ama WhatsApp. Isuzumsindi video uKhehlelezi emva kokuba ke uphumele obala ngeqembu elivulwe umsholozi lapha naye umkhonto wesizwe libiza ngeMK but sawubona ubunokuphi lafunya khona lo mboso njengamanje ubungelala yini mathinta kuzo intambo zomqamela amahlaka abanye abaqamana imali sibazi kana wethu uKhehlelezi uphumele obala lapha enkundleni yakhe yokuxhumana eyaziwa ngoFacebook uthi ke noma bangathini yena uyiMK ochaza ukuthi umkhonto wesizwe part wasekubeka futhi obala ukuthi cha akekho umuntu ozomlwisa bayeke nje ukumfonela uyaconfirma uphumele obala ukuthi yena ujoin umkhonto wesizwe akaze ajoyine elinye iqembu futhi wathi uyazama ukujoyina noma ukusebenzisana neANC. ANC yamchiliza ngalesa sikhathi uthi abafonela abantu bathi babhizi ngalezi ekhathi ababhizi ngazo noma ngeke bezokwazi ukuya lapho nayazi nani bafethe izinto zepolitiki zinomsindo phakathi esingazi ukuthi umsholozi kungani bemthembe kangaka kodwa ke siyazi ukuthi umsholozi kube nekhathi ezinhle la senzela khona izinto ezinhle sizibonayo namanje sizikhombayo ngogogo nomkhulu ekuyibona bahola engakaze kube nezinkinga eziphathelene nalento ubese encenca ke ukuthi uyafisa ukuthi MK ingenelele nakwamanye nakwezinye indawo kufana nama province kufana nabo Goli okufana nabo Eastern Cape la khona izokwazi singene isebenze nakhona blame iEFF ukuthi iEFF ayikiyeke ukugxila ngaseGoli kuphela ayibiyehlele naseNatali yoze izikhalo zabantu njengoba ke neMK ephinde wanxusa ukuthi akuyona eyaseKZN kuphela kodwa izosebenzela isizwe ingakho kumele ihambe wonke ama province njengoba kubuya ngathi baningi abantu baseKZN abajoyinayo ingoba bayaqonda ukuthi uZuma ubenzeleni waphinde futhi wasebenzela phekwane njengoba ke besebenza isikhathi esiningi nawo ngala wethu ngaphandle kwesakho sakho ngiyasujahile usingene kwivideo uKhehlelezi kodwa ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe ushare uphinde ucommente upress button la join lapha super channel rand njalo ukugqibela kwenyanga siqinisekise imininingwane yasebank ibona wena naba YouTube ngana wethu inkosi impela yokubusisa lapha ungakhohlwa ukulike asixhume sihlala kuyona ke ivideo kaKhehlelezi. Sanibona sawubona la ongibukayo njengamanje. Ake sisheshe siyilungise lento manje siyilungise sise mina uKhehlelezi nje ngingedwa ngiyumkhonto wesizwe. Number 2, ake siyekeni lento yokuthi umuntu maye decide ukuthi uya kweyiphi party. Sengizeloke ngithola ama phone calls, ngithola ama WhatsApp whereby you guys are threatening me, threatenwa in guys. I'm a South African. Angikaze ngavota in my entire life. I have a freedom in a right to vote, right to decide which party do I go to. Ukuthi I'm a public figure ngilandelwa abantu, it doesn't mean ukuthi njengoba mina ngiya ngithi ngiyu MK ngiyumkhonto wesizwe sengizo ngine influence yokuthi ngithi phumani ka ANC, phumani ka DA, phumani ka EFF. No. I didn't tell anyone to do that. People of South Africa, inini nishiswa isicathulo, niyasazi isicathulo senishisa kanjani. Umuzazi ukuthi ku-ANC noma ku-EFF ku-DA uyadla. Obvious vele ungaphumi lapho. Uphuma kanjani entweni owazi ukuthi uyadla kuyona. But mawuzazi ukuthi awudli, ulambile, ayikho into yakho elalelwayo. Sekuyisikhathi. Kenakho it's time. And umkhonto wesizwe maybe futhi mele siyilungisela. Umkhonto wesizwe I don't think futhi not to say I don't think akuwona we KZN yodwa nationwide, the whole of South Africa. If you are a South African wakho umkhonto wesizwe uzolungisa igwegwe mawuthi uzolungisa igwegwe hayi ngokuthi bafowethu umkhonto wesizwe sekuyi enemy usuyisitha neANC. Njengoba manje ngilapha mina sekufanele ngabalapha abantu beyenzi cha ngiyobalapha nje futhi kahle futhi lokho akungitshela ukuthi ngingabalaphi kodwa kumele bafethu siqonde lokuthi vele nakudala nanini inyanga sinazo inyanga ade ziku-ANC sinazo eziku-EFF sinazo manje uKhehlelezi ke osengena kumkhonto wesizwe so sekuyakhulunywa ke
sekuyamba remarko neintatheli seziyangifonela ziyangi-interview ukuthi ngempela ungenile. Yes ngingenile, I did register. Yes ngingenile mina impela futhi umkhonto wesizwe because angikhumbuli bafethu iqiniso lihle lithi ANC ngisiza. Mina ngi-approache kaningi ANC whereby I was trying to assist where I can, but kwasho ukuthi angiyona favorite yabo bangafuna. I tried by all means. ANC ngithi I'm taking my own money out, ngiyaphandle le ngiyonikela kubantu abaswele. ANC ngiphelezeleni, ANC officials, let's go out there babhizi bonke. So njengoba manje amanzi angenile endlini and futhi madoda manje ngaboni angenile. Iqiniso lithi i-IFP ike yeza kabi and futhi i-IFP they've been doing well and even now they are doing well. Ize kabi IFP. The only thing IFP engiyisole ngayo kancane ngayisola kancane ngokuthi why is it only concentrating a KZN? IFP, you've got power, you can go out there. Even outside KZN there are people abawuthanda umsebenzi wenu. Go out there nizoyenza lento. Bese ngiza ku-EFF. EFF they are very good but nayo ingahlali kakhulu ngale goli. Come out ngala nilalele. And also EFF into engisola ngayo uMalema imsola ngokuthi why nge-lockdown uMalema wathula kangaka, ngoba phela uyazi ukuthi uMalema into wrong akaloke yale nale wrong. But the thing is nge-lockdown thule kakhulu uMalema. Uthuleleni yini lemenze Malema yini lekwenze wathula kakhulu kangaka. And for now isikhathi sokuthi bafowethu KZN ibandlululiwe, iqiniso linjalo nje. iKZN ilahliwe, ibandlululiwe, ishayela ukuthi nge-looting kuthiwa babelutha iyona yaqala looting, they are violent. There is not such thing. Ibandlululiwe kakhulu iKZN. Bese sibuye siye laphana kakhulu nanokuthi masibheka le ndaba yamaphoyisa. Ingenile NIU isibhaqe esidedela kakhulu. Kodwa thina sazi ukuthi amaphoyisa they have to arrest. But manje mase kuthiwa kuyabulawa. Enye into le uhulumeni uthi uluthini makwenziwa kanjalo. Asimsoli ke uBhekicele because wenza umsebenzi wakhe nayo. I-mandate mase iphumile ukuthi akwenzi ukuthi uzoyenza lokho kuthiwa akakwenzi. Of which umuntu okufanele ayicontrol yonke lento ipresident yethu ye-South Africa. Futhi kuthulekile. So South Africa, wake up. It's time for you to show frustration yenu. Frustration yenu into engiyithanda ngayo. This time anikhombisanga ukuthi niphumele niyolutha. Because ukulutha is not the solution. You cannot loot isitolo kusasa uzobuya isifune kusasa. Angeke uziluthe isikolo futhi ukudemolish isikolo uzobuya isifune, iclinic uzobuya, imall uzobuya ifune. But the only frustration ofaniyenze ifanele ukuthi makuyovota ni go out there in numbers, show the support, show frustration and ukuthi this is what we want. And maybe even ngoba ngiyezwa abanye bayakhuluma bathi wesuka leyo MK still say ANC. It is fine noma kuyiyona ANC. Good thing is makuthiwa yi-ANC i-right ngoba ibuye yalishintsha igama kuseyona i-ANC sekuyi-MK and futhi mayishintshile ishintsha ne-cabinet yakhona bayashintsha ngoba phela dedelani youth manje ingene nayo. Asingabi ukuthi abantu abadala babe lapha but youth ake nidedele abasebasha kwenziwe izinto bagijime. Yes bafundile, yes ukufunda kufundiwe but khona laba angafundanga aba-active. So dedelani nabo bangene benze izinto zenzeke. Isikhathi siphelile bafethu kulate manje. 2024 kumele kucace ukuthi ushintsho likhona because uma ningayinaki yonke lento South Africa will become like Zimbabwe. Irand leyawa manje bafethu thina sabelaphi bendabuko nje awukazi uzokunomuntu osikhalelayo omale phezulu. We've tried ukuthi sivule yethu into but also sitholile ukuthi ANC ingenelele ya influence inyanga ukuthi zishaye laba bangathi bane power enyangeni abakhuluma kakhulu. Because nathi sasitry, we were trying ukuthi nathi lethi igama lizwakala. Umubheka isikhathi esiningi inyanga abantu abayinaki but they are the ones abalandelwa kakhulu abantu. Abantu abalandelwa abantu kakhulu bane followership enkulu of which umhulumeni mayingayinaka kakhulu inyanga azenzele something they will get them a vote but it's too late now. It's too late. Angenile amanzi endlini. Msholozi ume ngeenyawo manje. Siya phambili manje. Phambili nge-MK phambili. Akudlala manje bafowethu kulate ngempela manje. Otherwise ANC musana ukuloke nicasuka nenza ini
zamane esinye strategy nani ukuthi nibambe bonke labantu abahamba ngoba bayaphuma abantu. Come I tell you before mhla 31 December nizothola ama announcements abanye abawu 3 futhi ama officials amakhulu ayaphuma abantu. Kuyosala bona phela laba amathenda abadlayo amathenda nezimali ezifihliwe. Ibona bayosala. Otherwise, ku late impela manje. Sihambile.